ngaqala nje quickly wami bengoqala bazabe singayivali kwenzeni basinceda. Hallelujah. Ngoba size apha ukuze uThixo asincede. Hallelujah. Yes, bawunika. Yiza tata. Hallelujah bancane. Amen. Banibulisa. Uninansi la iBhayibheli yami uqala ndibuza according inansi elizwi libhalwe apha. Sinengxaki bangcwele kakhulu emzimbeni kaKristu. Hallelujah. Amen. Utata ke uthetha ngento ethi umuntu omama akumelanga ame afundise. Amen. Sifumanisa ke kukho izinto abantu abenza ezo zinto batyhilizwe. Okay. Hallelujah. Batyhila izwi. Amen. I think ngicela utata befunda andincede apha kule ncwadi yezenzo ne sikakhulu ndiqhaluva kusetyenziswa yona kakhulu. Ncwadi yezenzo chapter 2. Chapter 2. No Joel 2. Yes. Enzela ukuthi sincedane kuncedwa mna kuncedwa nomnye umuntu. Yes. Because kuye kusetyenziswe le ndawo ukuthi ndifuna ukwazi kule ndawo kutata ne ukuthi ungaba kukwesiphi istage kukwizistage zokubana akhokhele okanye masithi kweli hlobo kwenzeka ngalo ngoku aziqalele icawe mandibeke kanjalo ndiyazi noba aziqalele icawe yena ashumayele ame ngaphambili kwezinto sizibonayo ngokukho opastor abangomama ne ukho oapostoli abangomama ichaza ukuthi ke la muntu uyileader uma phambili yonke into nguye ya nanso umbuzo wami ukuthi yenze kanjani kungaba ke ngoku masithi sesilibandla ingathi mibini ngemibuzo yami ne sesilibandla ndikhona mna ezutata ezukuba umbono kubo naw kukho ababantu bafundisayo kukho mama ke ngoku abamane besima ungababona akumelanga bami ndiyazi noba siyavana nabancane izivana kakuhle ne akumelanga nabona bame kumele bakuqalephi ngoba ixesha elininzi ngifuna sifundeni le ndawo ke le ndiye ndiyifumana siyasetyenziswa I think 17 kanti fundele tata qala pha vele usiye ku17 ngenxa ixesha nje ungayifundi yonke because intetho ka kuya kuthi ngayo imihla yokugqibela utsho uThixo ndimthulule umoya wami phezu kwayo yonke inyama baprofethe oonyana benu neentombi zenu athi amadodana enu abone imibono namadoda enu amakhulu aphuphe amaphupha. 18 imanga ixesha elininzi nifumanisa kuye kusetyenziswe la ndawo ngabantu ilanto ndibangela ukuthi akasincede kuyo utata ukuthi ungaba kwimeko enjalo ihamba ithini kwimeko enjalo andiyazi noba ndiyazi. Okay, asithi uqhubeka na mhlawumbe sigcine lapha na ku19. Ewe ndaye phezu kwabakhonzi bam naphezu kwabakhonzazana bam naye ke ngaloo mihla kakhulu kwathiwa abakhonzazana qala nokuleza incikukazi ithatha lapho qhubeka ndiya kumthulula umoya wami baprofethe. 19 ndenze izimanga ezulwini phezulu nemiqondiso emhlabeni phansi igazi nomlilo nentshinyela yomsi. Okay. Yeah, noma singayibamba la. Now bazalwane maso edila nale ncwadi. Izwi kaNkulunkulu lithi nina nakhele phezu kwesisekelo sabapostoli nabaprofeti. Kristu Jesu litshele kumbi khona. So kusho ngamanye amazwi ayikho thina into esizoyiqala engazange yayisho obani abapostoli abaprofeti noJesu. Mama kuthiwa by foundation it means they are the founders zalenda. Uma umuntu ezofundisa
usuke ngafundisa okusuka kuye, usuke efakazela lokho sekubhaliwe. That's why besikhothi imbhalo, because we are not founding a new thing, we are not coming up with a new thing. Whoever comes up with a new thing wakha into yayo yakhe ekungasiyo lebhalwe la. Ngifuna le icace. Amen. Zwakala kahle. Now asibuyela number 2. Owasibhalela wathi angimvumelo wesifazane ukuthi afundise bekumpostoli and wani wabezizwe. Now makukhuluma ngalo mpostoli kuthiwa lo mpostoli wayehlakanipha ukubandlula bonke abapostoli futhi efundile ngomthetho, meaning lezi incwadi zoJoel wayezazi ukundlula uPeter. Ngazathi nje uma umpostoli Paul ebhala lento ayibhala wayeyazi incwadi leka Joel. Ba le ncwadi ngabe ithi abantu besifazane bazoba abapostoli na? Ngabe le ncwadi ithi abesifazane bazoba abefundisi na? Asifundeni ke sisi. Noma ithi le ncwadi njengoba manje uKristu Jesu esefikile ezozuza umuntu noma ezosindisa umuntu, umoya engcwele suzoba phezulu kwenyama yonke. Then once umoya engcwele waphezulu kwenyama yonke kunento ezokwenzeka enyameni ezoba nomoya engcwele. Le ncwadi sitshela lokho. Ithi abanye bawubona imibono, abanye bayophupha. Ukuphupha kwenza umuntu abe umpostoli. Ukubona imbono kwenza umuntu uthethayo usupastor ngoba ubona imbono. Amen. So la kubona imibono esathi yonke inyama inani ene wonke umuntu okuNkulunkulu uyinceku kaNkulunkulu. Na abesifazane kuthiwa bazinceekukazi. Yini ukuba inceku? Is to serve. Abesifazane abaseve enkosini. Baseva kanjani? Babeseva kanjani oDorcas? Uma Maria Magdalene babeseva kanjani? But nathi siyaseva, sibuya servants. But abesifazane specific baseva kanjani? Yini service yabo? Pheka. Okay, lo wethu kwesisu sethu le. Enkosini. Bafundisa abafazane. Bafundisa abantu besifazane ukuthi bayakhuleka, bayasiculela. Ningi abakwenzayo. Bathi inkinga hayi ukuthi inkinga ile ukuthi babana service. Bafuna ukuzoma la bafundisi. Because it is as if uma la ufundise kune angazi kune glory thize. And kufanele ke kufanele siba understand phela uNkulunkulu ushilo wathi ukunqanela kwesifazane kuba sendodeni yakhe. Kodwa kwayindoda uthe njani? Ayibambuso wesifazane. So wesifazane uhleze efuna ukufinyelela kulento indoda yakhe yiye kodwa akudalwanga kanjani. Ayibe kanje. Ngizobuya kulelo khunda ngifuna iphendule kahle. And uma une follow up question ngicela ungibuze Ncebo. Owesifazane uyakhontratha into yakho ayigqoke. Futhi kungakube into ebuya ngathi isanomalanyeni. Angathatha ama-tracksuit akho wagqoka, but wena kwazi ukuthatha wakhe uwagqoke. That is why ungasithi lesisukayo siyogqoka iketi zabo kuyibo abasuka bazogqoka amabhlukwe. Because bona bahlezi because iposition yethu iphezulu kuneyabo. Bayakwazi lokho. Uma uzothi endodeni wena umfazi, inhlamba le, why kuyinhlamba? Kodwa uma uzothi kwesifazane wena indoda. It's like nendoda futhi uma uzothi cha uyindoda. It's like kodwa wathi endodeni umfazi i-demotion. Because noma singakhohlisana silingane. So lento okushumayela ivangeli uNkulunkulu yokufundisa uyinika amadoda manje bayehalela. Because yinto esa position ephezulu njengalokho behalela ukuba ngamadoda elivini emakhaya bayakulwisa lokho nabafuna ukuphatha. Akusiphi nje uthi iqala ebandleni kuphela nasemakhaya ikhona. Naye ufuna kuzwakalela akhizwe ebantwaneni. Hayi wena ngoba ingane yahlukumeza. Yekela ingane zithi kuba free. Le freedom ekhuluma ngofuna ingane ejoy. Yebona indaba. Ufuna ukuba ne voice naye ngathi izilakhe ngazwakala. Njalo uma ngikhuluma mina ngisho ukuthi uyabheka. But asibuyeni lana ayibazana ngeSlam. So leli lizwi leli likhuluma umpostoli uLukhunjana uPaul but uPeter but ukhotha incwadi kaJoel. Ukukhuluma indaba ukuthi manje into esizokwenzela umoya engcwele ngeke usatholakala kubantu abathize kuphela njengabaprofeti. Yonke inyama isizoba nani? Nayo umoya engcwele but 19 enzakalayo ngifuna ukuyiveza abazalwane. Uma kuthi umoya engcwele uthululele ukuphezulu kwenyama yonke akusho ukuthi ukuyo inyama yonke. Njengamanje ngalokho uJesu Kristu afa wase echitha isono enyameni. Wonke umuntu ophilayo emhlabeni phezulu kwakhe kunomoya engcwele. Uyakholwa noma akakholwa. Ngoba uJesu Kristu akasindisanga. Noma uJesu Kristu akalethelwanga abakholwayo kuphela.
kodwa walethelwa izwe lonke. Kodwa bazosindiswa ezweni abakholwayo. So umoya oyingcwele uphezulu kwenyama yonke. Kodwa umoya oyingcwele uhlala kubo, phakathi kubo abakholwayo. Ngezwa wathi ngithini? Phezulu naphakathi. Phezulu kwabangakholwa uphezulu, kwabakholwayo ukubo. The moment umukela ujenje ngenkosi nomsindisi, umoya oyingcwele kufanele athole indawo kuwe. Wena bese kuthi ungumntwana kaNkulunkulu, umoya oyingcwele senendawo usuyithempeli likaNkulunkulu. Kodwa kulo ngakholwa uhlezi phezulu kwakhe. This what ulizwi kaNkulunkulu uyamlandela umenzo okubi kuze kusemathuneni. Uphezulu kwenyama wonke umuntu oyinyama ophila umoya oyingcwele wathulelwa phezulu kwakhe. Mase yoshumayela thina asiyoqala umsebenzi. Thina suwe sesiyovuna lokhu umoya oyingcwele akwenzile. Umoya oyingcwele hamba phambili ayoqondisa izwe ngesono. Akaqondisa abakholwayo, qondisa izwe ngesono ngokwahlulela nangani nangokulunga. Masimemezela thina umuntu letha umoya oyingcwele athi uJesu Kristu akekho ngenza kumina engalethwa ngobani? Ubani kuba bakho umoya oyingcwele. Right? So le ncwadi ikhuluma ngokuthi nje umoya oyingcwele manje usezokwehlela enyameni yonke emhlabeni lo. Bese bayithatha ke abazalwane bayiletha lapho nciko ukuthi ithi le ncwadi sonke manje sesiyalingana siyafana. Then it means senza umpostoli Paul abe schizophrenic. Ukhuluma enye into ngapha aphinda azokhuluma enye into. Akenzanga njalo. Yithi esimenza asound kanjalo. Right? Abanye mhlambe ukulula nje nceke uzongigada ngesikhathi. Abanye bakhutha uGalatians I think u2 verse 28 bese bethi akusekho isifazana akusekho isilisa. Kukhulunywa ngomzimba kaKristu, the ecclesia ibandla, akukhulunywa ngelocal church la shumayeza la khona. Lapho kuthiwe emzimbeni kaKristu, meaning muzo emzimbeni le ngikhulume ngathi akusimetaphor ukuthi umzimba kaKristu yini uyithi. Lapha mawuthi mufika emzimbeni kaKristu ufika ubona amadoda abesifazana namaJuda nabezizwe, uzobona umzimba nje. Kodwa la njengalokhu uhle umpostoli Paul uthi ngithanda ukuthi manikhonza nibe neorder nikhonze kanje. Oprofetayo makaprofeti abe munye. Ukhuluma ngelocal church. Bese ethi ku local church uma ngabe ke senenza izinto nikhonza uNkulunkulu angimvumeli wesifazana ukuthi afundise. Abaliza athi uzibo u2. Akabaleza athi abaseKorinte ncekuleta abayishoyo. AbaseKorinte kwagcwele ifebe kanjani uDiana angazi wasebethatha bento lezi ifundiswe ngenela evangelini. Akabali leyo. Ubuyela from the beginning kuGenesis. Ufika uthi ini indoda yenziwa qala. That is Genesis. Ubuyele emsukeni womuntu. Ubala ukudala komuntu wasebalisono ukuwa komuntu. Wathi ngaleso two things. Uthi umuntu wadala oqala wesifazana weza ngemuva. Bese ethi wesifazana wakhohliswa indoda ayikhohliswa ngoba vendoda ayikhohliswa ngedla ngesimabuko. Phela masingathi indoda yakhohliswa sisho ukuthi noKristu wakhohliswa. uKristu akakhohliswa. Uyena owezela ngesimabuko ngoba indoda Adam umele uKristu bayafana. So noKristu akakhohliswa kodwa waba nasesono. Lezi zinto zakhwezwa phezulu uKristu lo ngasenzanga sona wenziwa sona no Adam wathi mesedlile uEve ofanele wedla ngesimabuko. So ngithini ke bazana uyayibhala lezi izathu ukuthi angimvumela afundise ngalezi izathu, meaning uma bengafundisi usathi umpostoli Paul ukuthina mabeke bafundisi izokwenzeka lento eyenzeke ensimini yaseEden. Number 2, mabeke bafundisa kuyosho ukuthi nina seni subjected under their authority. Uthi angivumeli ukuthi umuntu wesifazana abuse phezulu kwendoda. Yabona indaba. Lapho ukhuluma ngathi siyabantu sihlangene, hayi ngomzimba kaJesu Kristu. La ngekho khona yazo kandaba. Ngazi noma kukhona follow up question isikhathi. Yeah. Follow up question. Yebo, nangu baba. Ecela nimnike enye mic singa. Angangabuza nje khona la kwenzela isikhathi. Yeah. Ngizovele ngime nami ngasahlala phansi. Yeah. Thank you very much for the how can say the verse. Amen. Yeah. I have a question I want to ask you. Nginombuzo ngifuna ukubuza wena, ngiya-interpret ke bazalwane. Amen. Just for the question for women to take authority in the church. Lo ukuthi abantu besifazane babe negunya ebandleni. Just check now 1 Timothy 2 verse I don't know. Okay, let's go to it. 1 Timothy 2. 1 Timothy 2. Yes, 1 Timothy 2. I think like about verse 11.
Yes, Yeah. But the woman Yeah. authority. Yeah. My question is because I see a lot of church, Mm. the women they preaching, the women they taking authority, Mm. the women they involve more in the church activity. Amen. My question to you is, those church, in your understanding, the way you're thinking, Mm. those church, they're not following the way of God. Amen. God. Of God. Mm. If so, they're in the dark line or they're in the good line. Because when I see here, the way they teach Timothy, the way they explain it, it's called the woman they come take yeah. But my question to you is in the wrong way or in the right way, those church, I don't know which way to explain that that question. Amen. No. The question is clear. Here's what the clear question. Uba ubeke yasompisa kanje kodwa clear. Amen. Ukuthi ngabe bayibandla kaNkulunkulu noma basini. Amen. How do we match ukuthi into yaNkulunkulu? Kodwa ngizwe. Ngani? Izwe. Benzizwe. No. Amen. Siyaphenduleka. Amen. Do you understand that? So we measure that something belongs to God through the word of God. Amen. Everything that we say belongs to God. We must test and measure it through the word of God. If it is not in line with the word of God, then it is questionable. Amen. Even the prophets or prophecies, bazalwane, sibahlola ngezwi. Nesifundo, we test it against the word. Amen. Yonke into mayiphambene nezwi kaNkulunkulu noma ingayinhle kangakanani, bazalwane, i-questionable. So laba abakwenzayo lokhu kodwa izwi likubeke kwacaca sithini ngabo. Angifuni ukukhipha i-judgment. Amen. Kodwa izwi yile njani elikhipha yini i-judgment. So now asifundeke lencwadi ngoba ubaba ukhothe yona nje kahle sizothi yona ithini. Ngoba mina ngingakhuluma angizange laba mona kanzokuphuma umbono wami. Awungibizanga njengommeli la ungibize njengomzalwane. Amen. Asizwe ke njengomzalwane ofanele akholelwe izimthizwe lithini. 11 Owesifazane makafunde ukuthula nokuthobeka konke. Right? Kepha angemvumeli owesifazane ukuba afundise nokuba abuse phezulu kwendoda. Kodwa makazithulele. Uthi umpostoli Paul, weTimothy, lokhu kufundise emabandleni. Lapha kuthethi ngokuba uAdam wabunjwa kuqala emva kwalokhu Eve 14 futhi uAdam kakhohliswanga ngepho wesifazane wathi ekhohlisiwe waphambuka. Ukhuluma umpostoli Paul engithe we are founded upon them team. Bona they are founders. Lento umpostoli Paul wayisho uqala, meaning he founded it from God. Thina sesiyayifakaza sakha phezukwana. Kusho nje ukuba foundation kusho lokho. Uma ke thina sisuka kulento sibe kokunye, are we not building or putting another foundation? Sisuka kuleli lizwe abapostoli, are we not putting another foundation? Noma sithini masifike ezulwini uNkulunkulu ignore lento. Then kumele ignore izinto eziningi sombamba. Mangabe lokhu yo ignore kusho ukuthi kuningi kwesingambamba ngathi inkosi leli yalizwe na waliziba. Mhlawumbe asilizwe. Kufanele phela sivumelana ngithi hayi bazalwane mhlawumbe kunenkinga asilizwa lisho ukuthini. Sizodinga abaniki ozosenza ukuthi silizwe leli lizwe liclear ngayo ukuthi angivumeli wesifazane afundise. Yoko hlabani. Ngoba siyamsukela nomoya ongcwele sithi hayi umoya ongcwele uthe akasho ukuthi umoya ongcwele zangasho ukuthi. Selakhuluma phela la umpostoli Paul le ayikhuluma ngayo nawe wena umoya ongcwele noma sithi wena inawo. Mina ngithi mangikhuluma ngithi mangathi waqhathaniswa umoya abangcwele wethu thina abazalwane banamhlanje abaphamno umoya ongcwele kaPaul ngihamba nokaPaul. Niyazwa wathi ngithini? Mina ngikhetha umoya ongcwele kaPaul ngoba ngiyamthemba hayi wala abazalwane banamhlanje. Hallelujah. Amen. Ngithemba kaPaul. So mangabe siqhathaniswa umoya ongcwele sithi wayekhuluma umoya ongcwele nathi sikhuluma umoya ongcwele mina ngihlala nokaPaul. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Okay, Nkosi ngahlala phansi ngiyacimba ixesha basalwane. Yibona kwezandla ngathi nokuzincamile. Amen. Asifuna ukuphosakala nomnye umbuzo. Hallelujah.
kodwa ndimamele nje le nto esithetha kuyo yomama makangafundisi ijonge lenye ihlobo, because as much as basiyithetha ngohlobo esiyithetha ngalo siyalibona na uxanduva esijongene nalo endlini kaThixo. Because kaloku xa omama bangafundisi thina simenjani noThixo, siwilling kangakanani thina ukwenza, because sometimes omnye eqonga uThixo akhona amadoda agcwele but uyengamuntu ozimisele ngulo mama. Hallelujah. Agcwele amadoda ndiyawabona wona agcwele indlu but naku umuntu oyengamudonsayo apha. Yeah. Acaba bona ayisuka ndiyawuyeka uyalibona, siyalibona na uxanduva amadoda ajongene naso kunje nje amadoda aswayile alele enkozweni akayenzi lento ufuneke yenziwe. Nje ngoma bahleli ngaphambili benza konke okwenzayo because avail thina manaba sithaba. Malibonke igama lenkosi. Ngizama ucinga lonto leyo because ndiyacinga kwenye indawo. Hallelujah. Hallelujah. Because eyesibini indawo endiyijongayo ngeba kuyenzeka ke ndime ndithi hayi abathula umama emveni koko nje babethulile belantuke mna lithi mosilalela izimo makabuze ekhaya, umama akabuze ekhaya indodeni yakhe. Amen. Afike omnye akanandodi lapho, lo wam une-advantage yonke yokubuza xa sifika pha endlini, angabuzi nje anikeze i-orders. Hallelujah. Xa ndifika bekonzweni bazala bazawenzeka into ethile nethile andisathethi ndithetha umama aluzuthi mna kanti ndiyalelwe ngumama endlini. Ngiyibona bazala ingozi ekhona. Hallelujah. Ncebe ibona ndizama uthetha nzama ukuyiveza nje uba amadoda akwindaba iqanduveli kuwo because ngathi kanti uyayazi bomhlema baqobanza bacontrol uyaxoka lo xa ifika apha endlini uba uyithethanga nje abese babanzi bawatha amehlo awukhumbula ukuthi hayi bazalwane no umama alawula ibandla engathethi nje esebenza indoda. Balibonke igama lenkosi. Bazalwane uqanduva amadoda ajongene nalo. Hallelujah. Kufuneka sisavele thina. Umuntu uzukubona ukuthi bathi ayazi noma iye ngapi kwayona ubone hayi bazalwane xa sowulapha hey yayibona into esawuthatha bangaphambili kuba amadoda kudingeka amadoda azazimisela. Amadoda azazimisela athi umsebenzi kaThixo ubekwe kuthi madoda. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Masibe makesiwele nje kancinci ke ncebo. Siye nje ngathi khoshila ke la before ndinikeze umzalwane because angabe safuna ukubona before ndinikeze yena. Makesiwele kancinci ke mo. Now njengoba silapha nangoba uzayina wakho umbuse. Kasiyamba ngase ndifonele abazali bake beme phandle mangazina ngokuthe kodwa noma sibesendleleni ku. Amen. Masiwele nje kancinci ke bazalwane. Ungakanani ke ngokubunkosi. Because njengoba silapha nawe sithetha kanti nayo utata umonakalo umama umonakalo utata umzayi nayo umama umzayi utata ukethu nayo umama ukethu njalo njalo. Na kusekhona abazalana abantu utata untanjana nayo umama untanjana njalo and akhona uphinde itshintshe ngokuchatile xa nduvalisele ke ngoku nabangekabi nabo. Amen. Bungakanani ubungozi lokuba uthi ngoku usindisiwe uthathe umuntu ongasindiswanga. Bungakanani ubungozi nje lo endileyo ndiyamthanda ndimxabisile okanye bungakanani ubungozi uyenzeka wona. Ndifuna be honest nami ngumntana kaThixo ndatshata kanti ngasindiswanga ndakuthanda unkosikazi singasindiswanga sobabini sisahleli nangoku zihephi kodwa sendibuzela kule angle yokuba usindisiwe uyakhola mhlawumbe ubungozi nje umzuzu oyi-1 nje uthi change kuloo leyo because utata usafuna ubuzo wakho utata usafuna ubuzo njalo njalo kwenze basizame nje ngamaxesha. Okay ngicela mhlawumbe kwenza ngicela ubuzo wakho umbuzo noma abe ngisomkhohlelo zokukhuluma hayi ungahlala nje lapho ubuzo. No kunevesi elipha encwadini yendumiso 68 ngevesi ka11 nayo bakhe beme ngayo ivesi eqonda ithi inkosi yakukhupha izwi lendanduluko iwenze mkhulu umkhosi wentokazi ezishumayela izwi likaNkulunkulu. So ndifuna ukwazi nje kuma phaka kandawo ukuthi uma isithi wentokazi izwi yakukhupha izwi lendanduluko ube mkhulu umkhosi wentokazi ezishumayela izwi
yes ndifuna nje ukwazi plan Uthoba ni Psalms Psalms 68 verse 11 Mahubo yes 68 verse 11. verse 11 Okay. Hallelujah. amen Jesus Christ. Ngicela ukubuza matata since khona la verse uthethwa ngoba mhlawumbe I think the content of meeting le ekhona. La verse ethi okay kuthiwa umuntu makabe kunonkosikazi oyedwa bekuyayilawula indlu yakhe. My question ke mhlawumbe it differ from kule part. Ndizobuya ke dithethe zomfana. Amen. So xa ngabe ke ngoku izwi likaThixo ndinalo ubizo kodwa ndinankosikazi as a requirement on that verse ethi mawube uyakwazi uyilawula indlu yakho. Now ndimfana ke ngokuThixo ndibezile ndimvile uThixo ethetha nami. Now should I stand and teach the word of God ndingatshatanga? Okay, asiqale kule yobungozi obukhona ukuthatha unkosikazi ongahlanga. Sindiswa inkulu kakhulu bazalwane. Okubhlungu kuba inkinga kakhulu mase ukuthi wena usindisiwe usuyazi. Amen. Mawukuthi wena ususindisiwe usuyazi uyaqhubeka uyamthatha. Ufana nje netruck elidonsayo bathini the horse the trail. Yamasonto 18 wonke aphanchile. Ngiyazwathi ngithini? Because yebo khona ungamthatha ngenxa yokuthi uyamthanda kodwa insindiswe nekuhambe kalula. Yiyo ke lento eyenza yaletha ubunzima yazaqhatha uSolomon ubani uNkulunkulu. Ngoba noma singathanda noma singeze sathanda kangakanani bazalwane. Umuntu wesifazane une influence enkulu kabi endodeni. Lento ebisho incebo la ukuthi umuntu wesifazane yakhona ukucontrol engakhulumanga. Yebo lonto le. So now uma uzothatha wena umuntu ongasindisiwe uzoshumayela ukuthi amabhlukwe owesifazana alifaka ibhlukwe yena uzolifaka uzoshumayeza obani. Uzoshumayeza ngoba kufuna phela into elishumayezayo kuwe nanokuthi ikhona iyenzeka kwakho. Manje ngabonakala kwakho abantu bathi uyasibhedela lo. Ngixoxa ikhipha lo manje. Kodwa basho njalo abantu. Bathi lo uhlulwa umkakhe. So uma uzothatha umuntu ongasindisiwe usindisiwe manje uzobopha nje. Ngoba yonke into yokukhuluma wena maye ngayenzi abantu bayobheka yena kakhulukazi manje ngabe iqondana nani nokumiswa kwezinto okuhamba kahle nje. Bathi ayikho lento ekhulunywayo lo uyasho right umsaba kabi umkakhe lo. Ene vele uzobusumsaba ngoba kunezinto azokubamba ngazo. Ngoba kasindisiwe. Phela izwi elabantu abakholwayo. Ngeke uye kuyena umzele nezwi engalikholelwa kulona ukuthethayo. Azomtshela ngalelo izwi lakho mina. Hallelujah. Awusindiswanga phela. Manje okubhlungu laba namhlanje akusutha abasindiswanga phela. Baphume emakhaya ngenamthetho. Uthatha umuntu akasindisiwe uphume ekhaya akunababa akunamthetho into umthetho nje akayazi. Nento indoda akayazi nokuthi into eyini nje. Indoda mayidodele bani. Uthi uzakutshela athi uyoba indoda le hayi la kimi. Uyoba yini awuyimagine nje leyo nto le ngoba izinto zobhekana nazo ungathathela kodwa ubokwazi nje wena uyesihogweni nje emhlabeni uyosha. Awuzokuthwala ngimenzele ukuthi futhi ukutshela ukubopha futhi mawuthi uyambhayizela faka ejele umbhayizela umzela nayo ivangeli vela kuthetha ngitshela le. So bazalwane asinalo izwe lithi uyesihogweni kodwa imphumela ukuthi yesihogweni ngoba uzo njengoSolomon madodakazi kaFaro umkhandisile kunjani indle eThixo umbekisa iThixo la uzobeka nawe mzalwane iThixo sokuthi ukhuluma enye language bazalwane ngaqinisi kakhulu uzosho wena uzokukhuza thina futhi okunye okungenzeka uzoyeka nokukhonza nje kulabazalwane abaqinisayo. Mangabe ungayekanga uzohlupha. Ngoba umzalwane nje ohlupha ongasayizwa kahle le. Ngoba uyobamba ama meeting amancane ama group influence abazalwane. Hey, incike ngathi iqinisa kakhulu. Ubambela umkakhe ayibambele wena. Lo wamthatha efuna la. Uzama ukumakhela environment eshisayo kuzokhona naye ahlale khona ukuhlala. Ingozi ba lapho ncane. Asibuyeke kulo na umbuzo asifundeni ke leli lizwe. Angazi ngiphendulekile emnteni. Amen.
lapha kuthe uba 11 dot inkosi iphumisa izwi abesifazana ababika indaba ejabulisayo bayisiquku esikhulwini. Bazalwane, wonke umuntu yalimemezela izwi loNkulunkulu, wonke umuntu yafakaza ngoJesu. Asingaconfuse ukumemeza ngoJesu ukuthi uyasindisa nokufundisa. Now phela i-practical example, owesifazane waseSamaria omeshunya utshelwa ngoJesu nomazi ngoJesu wahamba wayomemezela. Will you say akusukumemezela lo ukufakaza ngoJesu? Uma uJesu Kristu efika kowesifazane emsize emnika insindiso, uzokuma kanjani mthangasho ukuthi hey nami ngiyawazi amandla akhe ngempela uJesu Kristu uyasindisa. Lokhu kufakaza kwenta akwenzele yona njengowaseSamaria ene kuyababutha nakabantu, kuyabenza abantu bakholwe, kodwa kusukufundisa. Fundisa enye into, ukufundisa lokuthi abantu uma ngabe sebeshunyeziwe sebehleli phansi. That's why kuthiwa is to teach, njengasesikoleni. That's why kunento ebizwa ukuthi iSunday school. Thina makukhulunywa ngeSunday school sicabanga ingane encane, kukhulunywa nangathi angilisuke siye elokhunda ngesonto enkonzweni siyofundiswa. Abazali babehlala phansi sebeshunyeziwe bese beyafundisa ukuthi la endlini kaNkulunkulu khanjwa kanjani. Leyo ke Sunday school leyo. Kuba nothisha ogcotshwe uNkulunkulu obaphambili abafundise. Manje inkinga ngisesa confuse lento. Kuma noma ubani ofuna ukushumayela phela shumayeza abantu abashunyayezwa. Akukho ke wrong kona abashunyayezwa kodwa basafuna ukushunyayezwa. Kwesi isikhathi kuyafuneka lo. Ubona ukuthi ngathi yaphuma endleleni. Inceke ehlani ukuthi mshumayela usuku kapha kwasani. NjengoMoses, abantwana baIsrael bephumile eGibhithe. Mama eqala bethathile ukunjani uAaron bathe uhambe lo Moses wakho. Sibekele ithole legolide. Abathi besenzele ithole legolide ezidumisayo. Wabuye wenze njani uMoses? Bathathe inkemba bathi le, bathi inkemba. Umfweni, hlaba umfweni. So sukumisa nomvangeli sokuba vithiza kwasana unesipho uyakhona ukuvithiza. Avithiza okunye kufa okunye kuqhume kubhekele kuze inkulumo kusathukiwe namhlanje konzani dukwanga nje iqiniso. Yenzeka ke lokho bazalwane. Right? Kodwa abazalwane once bashunyayezwa bezu uJesu kufanele bafundiswe. Sifunde sisekele nangalizwe cebe nje masishane. Lapha ku 1 Timothy 9. 1 Timothy chapter 3 verse 14. Ngifuna ukusekela nje lento sithina masifika la siyafundiswa sihlaliswe phansi. Ngeli nje lento eyenziwayo kufanele ngamasonto kwenzeka kanje. Incike ifundise bese ithi onombuzo ngesonto ukuze umzalwane ezophuma akhekile futhi into eya njengaseklasini. Amen. Mayephuma la ubuzwa ngalento uzokwazi ukuyiphendula. Ungathi nama ngazi nizwe nje ngento ethi qhu. Amen. Fanele siyazi indaba yensindiso ngalento esiphethe uthi yini. Okay, ifundeka kanjena. Ithi lokhu nginilobela khona ngethemba ukuza kuwe masinyane. 15 athi kepha uma ngilibala khona uyakwazi ukuthi kumele ukuba abantu bahambe kanjani endlini kaNkulunkulu eyibandla kaNkulunkulu ophilayo insika nesisekelo seqiniso. Kumele abantu bazi ukuthi khanjwa kanjani. Into esifundiswayo nileyo. Ngoba usuka lapha ezweni ungathi leswayo umunye afika abuze ngamandla usuyefika phela manje idlozi ngithini ngathi sibese uthisha njani amfundisa athi idlozi ke ngahlangana nayo shiya phansi useyafundiswa sechuthwa ini leyanqondo khishwa leyanqondo asezweni ufaka umqondo omusha ngesifundo doctrine yise sifaka inqondo entsha kumuntu simnika umqondo omusha. Even umuntu mayofunda euniversity ya indoctrinator usuke nje wena usuka ngimpuphu yakithi ngiphasa umatric kodwa ngaphasa imaths nescience ngithi ngifuna ukuba udokotela usuke ngiyimpuphu. Mangibuya lapho ngibuye ngudokotela into engenza udokotela ngifakwe izifundo zokuba udokotela kumbhekile umbona amehlo emnyama unesifo sokuthi uma uvela udokotela bila kuthatha kubeke lento akubheke emehlweni athi hayi wena unani. Mina ngangivele ngibheke ukuthi wena ngangifundiswa nginayo lo ngqondo efakwa. So usuke uyofaka inqondo indoctrinator doctrine indoctrinate. Amen. Umzalwane umuntu onjalo ufakwa le nqondo kaKristu ukuthi ucabange njengoKristu ukuze uNkulunkulu adumiseke kuwena. Amen. Bese ke nenkambo yakho sihamba sihamba ngale nqondo ufakwe yona. Owesithathu umbuzo ngophelele. Utheme kubiza uNkulunkulu wathi ukubizeleni.
kufanele siqale lapha ngoba khona abantu athi ngamuzwa ngifuna ngicacise wathi uzokwenzani maye uzokubiza fana kutshela uzokwenzani. Amen. Mina ngiyayize ngisabe nanokuthi ngithi ngibiziwe ngabona sihamba ngenze tho naso lesipho lesi bafakaza ke nabazalwane ukuthi ngofanele into uma nonkulu kufanele benofakazi akwazi ukusho wena sitshele uwe kufanele sikufakazele nceke uya prophet yebo lo nto nceke umbomi yabona bese kuba into yenzayo ifunction yakho ngoba ubizo lakho likubizela kule nto yenzayo. Umuntu oshiphayo noma oculayo samuzwa ngokucula kamnandi sathela umuntu uyacula she can worship, right? So lento oyenzayo iyaliveza ubizo lwakho. But ake ngibuyelela emuva mangabe kubiza uNkulunkulu wakho uzokwenzani. Now ake ngiphendule umbuzo wakho. Fanele kucace lokuncane mangabe uthi ubizo uNkulunkulu. Ngabe uNkulunkulu uthe uzoba umpostoli ufuna uqala ibandla. Lela kungakaze kushunyayelwe khona. Fanele ukwazi lokho. Ngoba ngithina sikubizanga. Thina sazi ukukhuluma noNkulunkulu. Wena uyazi fanele manje uzositshela ukuthi uNkulunkulu ukubizile usitshela ukuthi uNkulunkulu ukubizela u1 no2 no3. Right. Now lana ke kule ndaba le yabaholi bebandla akukhulunywa ngabantu abashumayelayo. Kukhulunywa ngabantu abaholi ibandla. Kuhlukile lokho. Ngenze uNkulunkulu akubiza uzoba umvangeli ukuthi uzoshumayelela lapha. Alikho icala ngalokho ngoba akukhulunywa ngabavangeli la. Kukhulunywa ngabaholi bebandla. Le abavangeli kuthiwa abanye ubanikile ukuthi babe yini abavangeli. Ungaba umvangeli ungenayo inkosikazi. Kukhona lokho bazalwane. Asizwe lapho uTimothy thina kuthiwa uwe umvangeli. Wayena unkosikazi kodwa sicabanga ukuthi wamthatha wayesemncane akukhulunywa kodwa umvangeli isukumu enjani evangeli wayengasumuholi. Right? Ngoba ukuhola enye into. There is why lithi izwi kaNkulunkulu umuntu obumholi akube umuntu onjani uzoba nonkosikazi munye. Now the question is, uma efa nkosikazi wakho uyadimuthwa yini? Maye fa nje uthi mhlawumbe usanda uqala ukuthi uyaguquza vela mthathu uNkulunkulu. Nomfuna uthathe masishane. There are exceptions to the general rule bazali sikhulumile the same answer apply, right? Ngangibona abazali bakubonile washona. So nje ngithatha ke speed. Thatha noma yini. Akijime yaphuthuma isizwe lithi. Noma uyokuba umholi. Uyalinda uNkulunkulu ukuthi uqhubeke kwenze nenkonzo. Uthathwe kuye phela. Awungekho yena. Ubana uthando ongeke ozumbanga. Memthathile umthathile. Unless ngabazalwana nabathi ngeke sihole uwe uyimpodla. Thatha. Bekufaka inkingeni into. Yebo mzalwane. Ngicela ukubuza mina. Kule ndawo kuthiwa xa ngaba uzawutshata uyathandaza okubalulekileyo. Ngoku ndicela ukubuza ukuba uThixo uphendula ngoluphi uhlobo? Ubona njani ukuthi uThixo uphendulile wathi kuye lo? Hey, difficult question. Because uNkulunkulu uphendula ngendlela eningi. Ngeke umthetho aphendule kanjani uNkulunkulu. You can never dictate. Because isikhathi uyaphupha umbono. Labantu kuboniswa kukhona ukuboniswa kwazalwane. Baningi abazalwane abanofakazi walo kodwa khona abaqamba amanga. Amen. Kwesinye isikhathi uNkulunkulu uzokwenzela isign ukuthi akutshengise ukuthi uyena unkosikazi wakho. Angeke ngiyazi ke mina njengomuntu ukuthi ngayini le sign. Okungakuhle uthi emthandazweni wakho uyicela isign kuNkulunkulu. Angisukuuthandaza. So ufuna ucela isign kuNkulunkulu ukuthi ngicela unginike uphawu lokuthi lokhu uyena okungowami ngizombona kanjani. Ngoba ngeke umuzothandaza ungakholwa inkinga iba lapho. Ufuna ukuthandaza ukholo. Yonke uNkulunkulu into azokuphendula indlela azokuphendula ngayo uzokuphendula ngale ndlela othandazeni ngakhona. Abanye bayathandaza ke uthola ukuthandazela umuntu sembonile ngamahlinyana. Athi noma etshengisa omunye afune lo. Hallelujah. Kodwa nje ukuphendula umbuzo wakho Ncebe uyathandaza yebo bese ucela nesign ukuthi Nkosi ngicela unginike isign ukuthi ngimbone ukuthi uyena. Wesinye isikhathi ke kuyenzeka uphuphe kanti uphupha umuntu orong sathana ungenelile. Ila khona ngempela ufuna ucela isiqiniseko khona. Masalindile kwesinye isikhathi sathana uyafika. Sekhumbula indaba kaBani Eliya lo waye kucave la khona athi mekhuleka kwaqhamuka
umoya uvunzayo kwenza isiphepho kwenzala bazovala kanti kwakungasu uNkulunkulu kwathiwa hayi kulo moya uNkulunkulu uthe makufika ivoice encane ekhulumayo sokuNkulunkulu. So angeke ngikhona ukuyiphendula leyo because ihlangene nawo nokukholwa kodwa yimi uyathandaza bese ucela ukuthi uNkulunkulu akunike isign. Amen. Yebo ucela unike imic ngathi uphendulekile nceke. Amen. Amen. Ngicela ukuza tata mina kulonje sofunusa ngongeza kulombuzo sesiyabe nawo. Amen. Yebo kubezinto bakathathi. Hayi babuza la. Amen. Ngicela ukuza tata mina urongo na ubona ngoba okay uthe xa uphendula akacela isign kuNkulunkulu. Yeah. Urongo na uba ungenza ngesicaka sikatata Abraham uzifunele isign uthi Thixo uba angaxa ndifika endaweni ethile manje njengoba ndenza umzekelo manje ndiyo fellowship ndiyaba sithi sicela endizofika xa ndifika ezinto ethile nento ethile ndiyazi uba nguye njengesasicaka sathi sona xa sifike oke wathi wacela amanzi waseza nenkamela zam ndoyazi uba nguye. No, umbuzo wakho kahle. Nginobufakazi ukuthi ngisakukhumbula kahle. Bomzalwana owenze njalo. Angazithiwa wabekana enkonzweni eminyango. Wathi inkosi ozoyisusa lento kulabo besifazane. Kuzoba uye. Yasusa umuntu nje engambhekanga. Yeah, kodwa kwakuuye ngoba wathi noma efuna ukuthathela omunye umoya engcolo wakhuluma kuyena. Wazi wagcina yokhansela le arrangement eseyenziwa wathi uNkulunkulu ngikhombiseke. Kodwa isign wayeyicelile yenzeka. Ngisazi kuthiwa wayebekene eduze komnyango ongafanele ibe lapho athi inkosi ozosusa lento la kuyoba uyena. Wafika nje umuntu wesifazane engamnakile kwayena ususa. So uyayicela leyo nto isign ukuthi uNkulunkulu akutshengise isign kwenzeke. Manje inkinga into eyenza ukuthi lokhu njani uthi thina sinabethe yebo Ncebo uphendulekile Ncebo. Amen. Yebo. Kodwa izwi lesi accommodating bazalwane. Sithathile thina umthwalo sawuthwesa abazalwane. Phezulu umthwalo njonge. Now, Ncebo, leli izwi leli la ngilifundayo. Likhuluma ngabantu ababili abashadile. Lilethe futhi lenze example uma uzobheka icontext yala. Likhuluma lithi laphana ukukhululwa noma kanjani ukhululeke emthethweni. Khona ipicture epainter. Senze example umpostoli Paul ngababili abashadile uthi labo owesifazane uyena oboshwa umthetho ngoba into diyeza nomthetho. Azafa ihlangana lento nowesilisa. But i-example nje futhi. Right? So asikwazi ukuthatha lento bese sithi ke alithi izumlinda azafe. Alikho izwe esho njalo uma ikuchithela. Alikho izwe lisho njalo umuntu wesifazane ethe kuangisakufuna. Udala engenzeki lento esibona manje. Umuntu wesifazane mekhishwa kubo wayetshelwa kuthiwa uyofela khona awusenandlu la. Isiyalo leso. Lesa amadoda amadoda awasavumi nezingane zabo. Ukuthi ngathi uyofela khona. Hayi, tshela yamngane mina ngixoshana. So lezi ingane ziyayazi-ke lento ngiyageneralize abazalwane. Bese ziyadelela bese sithi mina ekhaya ngixoshwanga, ngiyahamba. Enye into bazalwane ngafanele sibhekelele. Dala abantu besifazane babengasebenzi. Njengoba babengasebenzi babengekho exposed. Right? Omunye ufika shade nawe engakabi nalutho, right? Owengakasebenzi. Onisuka nje phansi imshade nibe right, mhlambe sihlanganise Ncebo umfundisi abothisha. Mefika lapha abone uthisha. Umthisha. Ngasakubona. Phela khona amadoda chamayo. Chame unkosikazi wakho akasakufuni, akasakuzwa. Uthi yakhuluma sebonise sezwa nanga umvelase ngale uthishela. Wenze njani? Ayishare yonke into phansi kuhlakaze kumndeni kuhlakaze wenze njani? Leli lizwe uma uthi alibheka kahle la likhuluma within the context sokuthi umuntu wesifazane waye home builder. They were home builders. Bebehlala ekhaya bengekho exposed lezi zinto. Kungelula ukuthi ungathatha uma usukele nje impela unkosikazi womuntu ongabe umlande nje impela ngoba usigana. Right? So into kanjalo le ukuthi babehlalela ekhaya bakhumuza kungekho le exposure khona bengenayo le power namhlanje abanayo. Laba esinabo thina bane power ukuthi ngavela athi angasebenza hola 10,000 a day. Wona ukuqala nje. Yebo zonke lezi how do we deal with those dynamics? Bazalwane babopha ngani? Sithe kushile ukuthi akasakufuni. Hlala naye.
into ekufanele sidiscuss elibazana ibandla hlale kodwa izwa lifunde kahle izwa abazalwane balifunde kahle izwa bangabopha abazalwane ngemthetho ethi mesibhekene nabo bona baphume ngezinye indlela ngoba wonke umthetho efana nale. Umbuzo wakho sibili uthini before sinenceke ezimbili? Oh yebo sengizwile yeah. Full time ministry khona futhi ukondliwa komfundisi endliwa ebandla kukhona kukhona nje bazalwane. Ivangeli sinalo la ngoba kwasuka amadoda pheshe ayekela konke kwawo. Bengifuna lencwadi khona lapha ngisazi Timothy noma ibandla lethi nje izikhulumo ukuthi sisebenze sifanele inkokhelo yaso khona elinye lisho njalo. Kodwa i-full time ministry ikhona. Ngezwa njengoba kugcela uTikTok abantu befundisa imizwa yabo indoda mayisebenze indoda mayisebenze ukuthi full time ministry khona abanye abazoba ne-full time ministry abanye bazosebenza babe ne-ministry. Ikho into ekhona le because abanye uNkulunkulu uyabakhipha emsebenzini athi wena ngifuna sikusho yena bathi inkosi nizophila kanjani athi mina ngizokunakekela amthathe uyamthuma ke lo. Abaningi babo banesipho sokuphostoli abazama abaningi kanjani uNkulunkulu uyafuna boqala izinto botshala ene labo uNkulunkulu vele kodwa angakufuni uNkulunkulu badelele bese bethi nina nifanele ukungondla fanele bona baye kuNkulunkulu bayokhala kuwe mengabe bona ukuthi abasondli kahle. Uma ngisebenza nje futhi ngisebenzele ikhampani uma ngingaholi leyo khampani ngikhala kubani company nalabo kufanele ngabe izinto ezingasahambi kahle baye kubani kumqashi kodwa bona bakhona. Siyathatha leli vesi ethi umpostoli Paul ke wayekhanda amathende kanjani. Umpostoli Paul uboshwe for 2 years eRoma wakhanda kupha amathende ngoba wagcina ekhanda amathende esengayo. Njengoba esejele boshwe 2 years wayewakhanda kupha amathende. Inkinga yethu nezinto sizikha phezulu usingayibuza umbuzo utho lento isuka kanjani. Uzuthi mangiyakunina nina abazalwane bakuphi abazalwane ukuthi ntshontshile kunjani imnikele abantu base Mangaba uthoye naye wayehambela ngemali zakhe wayethi ngithatha umnikelo wabani uzuthi ngiyawuntshontsha I rob the other church so that I will be able to come to you. Waye ngathi I supply myself kukhona la isho khona njalo ufuna ukuthi ngazwa kodwa nangi ngapho uthola ngithatha imali yabanye kuze ngizo futhi naye wayesebenzisa kodwa uzuthi mina ngiclaim lelungelo noma nginalo lokuthi ngwendliwe yini ngoba yimi mina onfidayo Yesu ukuthi kodwa ngiclaim kodwa laba abaclaimayo aba wrong vele kufanele kwenzeke. Yazwa lento engishoyo. So i full time ministry was an into ekulele kakhulu ivangeli inceke ubalekela i full time ministry. Ngoba ingceke ze full time ministry lezi zamampela zaze kumele ivangeli. Kungumsebenzi bazalwane omuhle futhi nomkhulu kusebenzela uNkulunkulu yena yedwa. Amen. Okay ngizogcina kuwe. Uyaphenduleka kancane. Ukuthi asikhothanga incwadi kodwa akhona. Ngizama isikhathi ukugijima. Ngizoyibheka masishane kunikeze zona. Zikhona ezisupport full time ministry. Into ekhona. Abantu inkinga ngaleyo nto ukuthi abantu besifazana banamhlanje bathatha abayifuni. Laba nje sibathatha abayifuni. So fanele ube careful mangabe umzalwane obizwe ngalelo bizo umuntu ozobizwa naye. Right. Khona umbuzo obuzile ngicela ngifuna ukuphendula kodwa ngizosicina ngakho. Yebo umzalwane komzalwane. Oh, hallelujah. Akekho umzalwane bekhona lapho ngemuva. Okay, lo ngimaqhuba. Bokuwe. Ngekho lisancane bokumzalwane nje. Uhambe ngeke. Sibona isandla sakhe ngesinotho. Amen. Bathathu bake ngibisibonga kancane. Umbuzo wami nje uvulula ukuthi into ekhoyo nje ingabe ikhona nje ukuthi umuntu uyazibonela emfazi ngoba ekhoyo ukuthi uAdam wathi ngolomfazi ondinikele okunye ke ngoku ngizocela nje ungikhumbuze njengoba uSamson kwenza njani ngeza wayefuna umfazi uzomkhumbuza nje apho bekoko nje kuphela. Okay, amen. Usho ukuthi umbuzo uthi ngabe kuyenzeka ukuthi umuntu akhethelele nkosikazi. Yebo kuyenzeka. Sinabo isakhethele thina. Bese akusisikhatha nekhalo ubona ukuthi hayi umuntu ngambekela.
Ukhona phela uNkulunkulu aka-impose lezinto. Right. Kuhle futhi mothi uzoya kuNkulunkulu uthi inkosi icela ungikhethele. Uma uAbraham ezotholela isaka inkosikazi. Right. Wathi ngicela thatha incebo uyongifunelela indodana yami inkosikazi esizweni sakithi. Asizwa kuthiwa uNkulunkulu wakhuluma naye ngaloko kunjani. Bantu wathola amankosikazi awuthula ubani Jacob wayekhethela uNkulunkulu wakhethela right wasebenzela futhi walobola babekhethela nje abantu right so kuyenzeka nje ukukhethela unkosikazi so abanye ke bayishumayela bathi kodwa basobe kuphephisa lo kodwa cross mobizo bathi ngicela enkosini izwi kaNkulunkulu lithi ofumene umfazi uthole into enhle wathola insist kuthi ngamanye amazwi uyafunyana uyayifunela wena uyayifunela even uNkulunkulu noma usumtholi kodwa ngikufuneni ngoba uyafuna umbuso isilasi kodwa sifuna wena so unkosikazi uyafunela umfumane kunezinye ke zezinto umuntu abekela zona ukuthi manje uthatha unkosikazi umuntu ufuna ukholwayo njengomzalwane ngosindisile umuntu obekho fanele kube yipriority le ufuna ukholwayo umnyathi ngifuna mhlambe la ekhulele khona environment benobaba umuntu wesilisa uzobaba abheke nje zonke lezo bese thike onjalo ke ngimthatha yabo kodwa usuke efunela yena this is not a sin wenze njalo mangathiwa uyisona baningi abangezwe so kukhona ukuyifunela umbuzo wakho sibili ukuthi uSamson uNkulunkulu wayemkhuzile ukuthi angamthathi unkosikazi wena yeah ilabantu ababe nama instructions are specific from uNkulunkulu nokugunda ikhanda so kunezinto uNkulunkulu ayebagade ngazo ukuthi mabangakwenzi lokho bona bakunqamula ke bakwenza zabakhalela izwi laNkulunkulu lakhuluma kuba neconsequence for amanye so biya izinto eziningi ezenzeka kuyena apply kuthina ngathi nasinamandla so yena wayeyumnaziri futhi kwakunendlela ebizwe ngayo ezoba umahluleli ukungasindisa Israel kumaFilisti. He was a special kind. He was a use generous basho njalo esingathi yeah so wayenomehluko so lemthetho eminingi ayebekelwe yona yayihlukile nathi kodwa nje usiyazi indaba yakho ukuthi wenze njani wakhetha uDelilah ethi uNkulunkulu angayi kuyodlala naye badlala naye angima noma kumkakho uDelilah noma kuyintombi yakhe wayeshadene ngoba yena omunye kwakumakwapheni uSamson ophile impilo nabo David laba ngeke ubone kakhulu David ayinazanqizeni ngaka ngaba nesanqiza wesigogoyini laba benezanqiza isikumqinisa nisefuna ilento abazalwana bawa ngayo namhlanje hayi mangabe no David awubizwanga ngale ndlela uNkulunkulu meya David eselala nomka Uri uthi wena nezimveni ngabo ongakhetha kuzona athi sekuphelile nabo abantu ongakhetha ukuthi uhambe uthatha wayinkosi phela umuntu inkosi onamalungelo amaningi thina simakhosi alutho ngabantwana baNkulunkulu bafundisike bafike bazekhela amabandi bese beyamakhosi bese bayathatha abathi nami lesithembu njengoDavid asinkosi yalutho thina tunafanele sibe noyedwa akukhalisa yena lo yethu uzongena ezulwini lo ngena ezulwini ukhala nje ukhala uzukhalele nanokuthi awukhale ezulwini amen umbuzo wami nawo ngokodwa kula befundisi aba full time i-problem enayo cela uthathe nami okay i-problem enayo ekubizweni kwabo babizwa it's like babizwe emabandleni ababizwa like uMoses ba umzekelo from the Western Cape athi uThixo go and preach to Eastern Cape apho uzofika ushumayele kungekho bantu okanye singatsho like uYona apho kungekho bantu abando Yesu yanguwe ozoqala ozoshumayela apho masoshumayele abantu basindiswe
ibe into enhle ke leyo. Ya ngoku isizathu esisifumanayo ukuthi mhlambi baclaim ukondliwa baclaim ukondliwa because of bana ya bayabona izinto zikhona yabo. Ya umzekelo umuntu uyamshumayeza ngoYesu sofuna umnikelo. Ya instead of lo muntu akafundiswa lofundiswa ya into ephambili is about money yabo. Abaya uyakubo pha they don't have money. Ya whereby uzoclaim ukuthi mawondliwe yabo. Akho umuntu uzakondla pha eva ushumayele lento until ingene kwabantu. Mayise ingene ke ngoku iswebha ke ngoku uzobafundisa nangokunikela. But what is in front imali. Ya nanso nje iquestion yami kutheni bebizelwa apha endgebeni uThixo angabathumi pha to start into fresh. Ya nanso nje point enayo Nkosi. Ya bazalwane lesisu siyakhuluma sinalo bizo. Ufuna uyiphinda lento isisu siyakhuluma sinalo bizo. So yabo lento okhuluma ngayo nje ubizo lesisu indlala. Wahluleka ukuthi uyazama ukusebenza utholi ucalculate mina ngishumayela ngayo. Calculation awubizwanga umuntu eswayinceke mekhuluma ubizo umthe mayikubiza uNkulunkulu wathini because akwazi ukuthi ubizwe uNkulunkulu odakaza sholo. uNkulunkulu uyakhuluma phela bazalwane. uNkulunkulu nje uyakhuluma sikhonza isithixo. Uthi ubizile ngokubonela ukuthi ushumayela kakhulu. Akubiza luzi kanjani uNkulunkulu ukhuluma kuwe sinengcike sinokufaka mbukeni seshinceke abathi John Mlinde yala eUganda. Yayikiswa uNkulunkulu umsebenzi wayimanager Pick a Bank. Yadayisa umuzi eyayinawo John Mlinde yawo. Yadayisa umuzi yayona yathatha umnikela ngawo enkonzweni. Yahamba oqala njengobusho uNkulunkulu wathi ayingashumayeli ifunde iBhayibheli I think for 6 months. Sekufike lo msebenzi wayithatha uNkulunkulu wathi na umsebenzi bengimisele wona. Ziningi nje izinto engayifakaza ngayo. Bayibiza nge-friend of Jesus eUganda. Amen. Uganda nje ibona indaba yamagay ingangeni. Umthandazali yancela. uNkulunkulu nje ummise yona. Mile. Ngowesikhathi seCovid yalahlekelwa indodana yakhe. Akukhala inyembezi athi kodwa ngiyamazi umkhonza. Angazi kwenza kanjani. Letho kunifakaza uNkulunkulu wayevusela umkaye eshonile. Letha nalobo bufakazi. So ngizama ukuthini yabizwa uNkulunkulu uthi wabona ukuthi uNkulunkulu uyibizele ini. Lo mpostoli ke manje. Yeah. So bakhona babizwa kodwa uyabona umsebenzi njengoba usho Ncebo. Nawo umsebenzi uNkulunkulu uyamdirector ukuthi nake ngibizeleko. Kodwa obizwe isisu vele uqala la unikeni imali. Ufana nimtshela ukuthi woza la wena. Hlala la phansi. Ulambile. Uthengile ukudla. Ngoba lo muntu ulambile. Umuntu olambile lo. Now nali ivesi la. Lethi ngilingiseni lapha kuba Philippians 3 kuverse 6 verse 7 lethi ngilingiseni bazalwane. Nebabhekisise abahamba njengathi esiyisibonelo kimi. 18 ithi ngokuba abaningi enganitshela kaningi ngabo namhlanje namanje nginitshela nangezinyembezi bahamba beyizitha zesiphambano sikaKristu abakuphela kwabo kungubhujiswa abankulunkulu wabo yisisu nodumo lwabo lusehlazweni labo abangabanaka okomhlaba. Ufuna imali ihlangana naphi imali nalento bizo wathi ubiziwe wafuna imali. Amen. Waye mungabe uthi ubiziwe umuntu uthulambile ungathi bazana yebo ngibiziwe kodwa cha ngiyalamba. Ngicela ningisize ngokudla. Wafuna imali specific, wayefuna imali specific. Ngoba imali phela iye kufaka entweni, ufuna into zasezweni, ufuna ukudrive imoto enkulu. Awona kufana umfundisi athi efike ebandleni bese ethi kodwa into abazalwane laba sebesontela. Umfundisi athi ngifuna ukujob uthi ngifuna indle nje. Singene kulezo zinto thina abazalwane sibizele ibandla likaNkulunkulu. Kodwa lo mzalwane okhuluma ngayo njengalo umuntu osuke elambele lo. Ufuna imali. Amen. Bese ngidlulile baba. Oh sorry. Awusasho ukuthi bengithe ngihamba ngerow. Amen. Mina ngifuna nje nemibuzo emibili. Amen. Mhlawumbe umyeke otata bangakukhumbula nje. Sakasa wakho wabuzwa kwenye indawo sasikuyo. Haleluya. Wawusithi xa ungumuntu otshadileyo wasithi utshate ungekakholwa. Yeah. Utshate ungekakholwa.
uphinde uhlukana nalomuntu utshate naye ungekakholwa. Ukholwe uphinde utshate ngozokukholwa. Abantu abandibiza ngibeka ngolo hlobo yake akuzwa ngalo naye kodwa ngizaza kuyibeka. Kubuye lo ngoku ungekakholwa utshatileyo. Ngoku ungekakholwa utshatileyo ndisho ngathi nohlukene before ukholwe. Yeah, hlukene na. Yes. And then ukholwe ukufike ngapha evangelini utshate abuye lo waqala ezocela uxolo kumyeni wakhe. Yes, azocela uxolo kumyeni wakhe. Uyakholwa ke ngoku. Yeah, uyakholwa ke ngoku. So ibekwe njalo udilishana nayo njani ungumzalwane. Okwesibini ufuna ukuya kule ndawo yomthwalo wefamily yakho. Yeah, kule ndawo yomthwalo wefamily yakho. Ba ifamily yakho uyabonakala into ba xa isenza into wrong which means kujongwa kuwe wena tata. Yeah. Uzelo nabantwana awuchatanga. Udecide uchata. Aqonda abantwana ngoku ungekachati wena abantwana bakho ku-control yakho abakho phansi kwakho. Baphansi komama wabo imfundiso zika mama wabo zizo bazenzayo ngokubahlala nayo. Uchate ke ngoku wena. Umzekelo uchate yena ke. Umama abantwana. Yes. Okay. So ukhona. Yeah. Beze kwabantwana leza mfundiso zika mama wabo bebehlala naye pha. Yeah. Beze leza mfundiso masima divese ezifundiswa zirong. Yeah. Umthwalo kubani ke ngoxa ebeza uzaleza into zirong basuka nazo pha kumama wabo wena so ukhona lapha ungutata njengoba isithilo sathi zonke izinto ezenzakayo ngokujonga kwamehlo abazalwane xa kusenza into wrong efamily yakho nguwe ekhanda responsible. Yeah, I think okay. Dada, before uphendule ngicela nje umbuzo something. Okay, yeah. Uba njengoba umtshata njengoku enabantwana aba enalemfundiso uyakholwa yena umama lo because uthi wena uyakholwa then unabantwana buya naye umtshate ke ngokubuya naye unemfundiso ezithile apha ebantwaneni. Now the question is yena uyakholwa na umama lo? Mayisebuya masithi noma akakholwa kodwa kuzawufika akholwe ngenxa yoba ukholwa wena mhlawumbe kuba sina nkolo ithi xa ifikile wanyanzeleke elandele lento yami usikafika landele le yami inkolo akakholwa uphila ngomthetho wakho ngoba phela uba umthetho mangabe ngakholwa ukholwa nanokuthi athi ngoba wena uyakwenza lokho sokumthetho lokho yabona abantwana bahleli ngaphansi komthetho wethu hayi ngoba bekholwa sithi la ekhaya thina kuyakholwa umthetho lo. Yebo naye uthi ngoba sengishade nawe uyakholwa therefore sengiyeza kule nto umthetho akakholwa. Yeah, manje njalo umthetho akakholwa. So akakholwa phansi komthetho wakho. Buya nabantwana banemfundiso zakhe zokungakholwa njengalokho engakholwa. Siqale ngalokuqala. Lokuqala uthi wawushadile wa divorce awukholwa. Wakholwa washada. Loya uyabuya uzothi baba ngiyaxolisa. Ubuye uzocela uxolo ngezinto azenza noma umuntu ufuna ukubuya manje abonkosikazi. Umbuzo wesibili buthini? Lo umama ubuya nelo kunjani? Ya, yabona le nyaka. Ngokhuluma ngenyaka. Yeah. Like yebo yazi into enzakala yini? I-accountability yento eyenzeke enganeni vele yohlezi ilele endodeni. Uma kunento nje eyonakalayo kubantwana kuthiwa abantu abakho. Right. So into ezokwenza kuyohamba uchaze lizwe ngoba uyobalekela ndathi ingane zakho. Mase ihlala nawe kuya nomthetho ngoba kwalugobile meselomila ligobeki liyaphuka. Right. So umsebenzi wakho uma uthi ukude echazeni uhamba uchaza. Kodwa angisiboni isidingo saloko mina ngoba mabe kukhuluma wena ulazi wena ongakulwela ukuzama ukuthi ulungise labantwana ongazi noma basazolungiseka yini. Ngoba buya nalo mama owayekuhlulile nasekuqaleni. Njengoba ebuya nje
asazi umbuyise ngoba naku ufubona ukuthi sezokulalela yini maye ezokulalela kusho ukuthi ngamanye amase kuzobalula ukuthi ufundise izingane ngoba esikhathini esiningi izingane ziyayiphuma endleleni ngokuthi indoda iyahlulwa unkosikazi wayo isikhathi nje esiningi so mawuthi ke sebuyile enubuye ngezwi lokukholwa yebo lonto leyo kuthi sebuye kahle akukhulumi ngomuntu nomunye unkosikazi khuluma ubuyela nje uyedwa yeah shuthi usebuye kahle sezokulalela usuzomhlalisa phansi kumthetho mama mina sengiyakholwa ngoba bazalwane kufanele silwele indaba yensindiso sibe careful futhi ngayo right so mayebuya wena ufuna umbuyise la kuwe nama principles ukuthi umthetho nasengiyakholwa njengoba ngikholwa ukuthi nokuthi ngisakuvuma bese ubuye ukhulume nendaba yengane so mbona lapho ukuthi ubuye ngoba efuna ukubuya ngeke ngibone isimile nesikhathi sesishaya ncebe uphendulekile ncebe wetata okay manje bulise ubangcwele bonke amen tata ndifuna nje ukwahlulelwa kule ndawo kukhona izinto ezenza sisezweni ezinye kuthiwa xa sibuzwa zi-traditional wedding size nayo lento asikholwa amen ngelo xesha hallelujah and then sihlanganiswe ngabadala ekhaya amen so ndifuna ukwahlulelwa ukuthi the real marriage okumelezeka into yoba ibe ngumtshato ochanekileyo ngoba noba kuhleliwe ngabantu abadala apha ekhaya kodwa mhlambe asiyanga kutshata through home affairs so njengoba kwimitshato eyenziwa kwa-home affairs ingaba le mitshato ngomphi kanye ochanelekileyo and ekufanele thina sikholwayo serelayo kuwe ngoba abanye bethu bathetha mhlawumbi ngezinto ababezenza abantu ababenobudlelwane nabo ngaphandle abuye umuntu sesithi uzoxolisa kule nto yayi mhlawumbi zange kuhlale nefamily ngayo kodwa ndasazala sanabantwana ingaba yeyiphi kanye yona marriage esifanele thina singamakholwa sibe kuncela ulahlulele nje tata yeah umshado efanele sihlale kuwo kaAdam noEva ngezwakala Adam nobani la khona ubaba wentombazane ethatha intombazane enika bani umfana phela uNkulunkulu yise kaEve uyo wathatha uEva ngihambisa kubani so ila khona wena njengomfana